Yeah, seunjalo sengiyaduma manje, seunjalo sengiyaduma manje, hayi ngiyaduma manje bangibizwa ngiyaduma ephesheya. No luck, dangerous, no luck, seunjalo mina sekhona i-GTK yena dangerous, hazardous, head that for the dust, hazardous, for the dust, for the dust. GTK udumile manje ngithi selungisa endabezitha, can't get kantholakala, bheka manje sengiyabonakala, ayingekho bambala ongiyekela. Ungakhohlwa, ungakhohlwa, ungakhohlwa ukuthi mina ngidumile, ngoba ngiyafuqa ngempama, bathi nginolaka ephesheya, vele nginolaka, ngayifuqa inkanye esibaba yelimatha abantu, nginolaka cela ngimele ngangibambi, hayi unolaka bincaneshini khona ifeshini enginakhephini ugqoke iphoshini, yeah ugqoke iphoshini, yeah ugqoke iphoshini bheka ukuthi unoshini, uhambe ku-ocean bathi yoshi, ngibona abafana bagqoke inoshini, kiyonkinga kwamshayina imoshini, sinolaka unolaka, seunjalo basoba ngoba wena ubona umasonja, kodwa yena uzama ukungikhosta, kodwa mina ngigqoke la costa uyafosta.